Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu oyinkosi yethu. Amen. Namhlanje sifunda usifundo 4, isihloko sesifundo 4 esithi umthetho kaNkulunkulu. Ngosifundo 4 isihloko sakhe esithi umthetho kaNkulunkulu. Masithandaze. Mdali wamazulu nomhlaba, siyabonga Nkosi ukuthi usivusile ukuthi sizwe izwi lakho. Nkulunkulu, siyanxusa ukuthi amazwi ozosho wakhuluma kulesi sifundo agxile angene ey'nhliziyweni nasey'ngqondweni zethu, ukuze nanoma sithatha iy'nqumo sikhumbule ukuthi uNkulunkulu utheni, ngoba kulolu suku khona esizobhekana nalo. Nxa sesiphila ukuphila khona esizobhekana nakho, uzosipha ukuhlakanipha sihlehle sibe ukuthi sibhekane kanjani nezimo zonke nje zokuphila, ukuze uma sifumanekile sona phambi kobuso bakho sivume sicele intethelelo. Uqhubeke Nkosi usibusise sisihamba ngokulalela. Yeba nathi isifundo esikhathini samanje egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Ngiyababingelela futhi abazalwane egameni lomfowethu uKristu oyinkosi yethu. Isihloko sesifundo sethu sithi umthetho kaNkulunkulu. Indimana yekhanda eyengamele lesi sifundo itholakala kuncwadini Amahubo 19 uverse 7. Amahubo 19 uverse 7 afundeka kanjena. Athi, umthetho kaJehova uphelele, uvusa umphefumulo. Amen. Kodwa ngicela ukuyifunda yonke ukuthi bengifuna lo line osekuqala, kodwa nje sengasale sengiyifunda yonke ivesi ngobe nayo iyadingeka. Amahubo 19 verse 7 athi, umthetho kaJehova uphelele, uvusa umphefumulo. Ukufakaza kukaJehova kuqinisile, uhlakaniphisa oyisula. Amen. Ukufakaza kaJehova kuqinisile, kuhlakaniphisa oyisula. Inhloso yalesi sifundo ukuba sizwisise yokufunwa umthetho kaNkulunkulu nokungapheli kwawo. Senze isifundo sokwehlulela ngokudlulileyo. And uma sizoqonda kahle emazulwini phezulu nasemhlabeni phansi ukuthi ukwehlulela kulunge kuphela uma kusekelwe ngumthetho. Okay, njengoba umthetho kaNkulunkulu iyona nto esetshenziswayo ekwahluleleni ukuba kuhlolwe ukuphila nezenzo zabo bonke abantu, kubalulekile ukuthi siwufundisise umthetho kaNkulunkulu. Siyakhumbula esifundweni esedlulileyo sifunde ukuthi ezulwini ngoba siphila nje kuyahlulelwa. uNkulunkulu umi esihlalweni sakhe sobukhosi, uNkulunkulu baba njengejaji, iy'ngelosi ziwofakazi ziyaloba, uJesu ungummeli njengamanje. So uma sekuyelami igama noma sekufike kwabantwana abaphilayo, angeke kuze kubize umuntu kuthiwa kahambe wa-attend case yakhe ezulwini, ukuthi uJesu Kristu uzosimela. Angithi siyakhumbula sifunda ukuthi umuntu uzohlukelela ngokwenziwe uyena akwenzileyo yena esemzimbeni kusetshenziswa umthetho kaNkulunkulu. Lo mthetho esifunda ngawo namhlanje, efuneka sibe nokuqonda ngawo ngoba iwona ezulwini okwahlulelwa ngawo. So ngoba saziwa ukuthi ukwehlulela kulungeke kuphela uma kwesekelwa umthetho, njengokuba umthetho kaNkulunkulu iyona nto esetshenziswayo ekwehlulelweni ukuba kuhlolwe ukuphila nezenzo zabo bonke abantu. Ngakho kubalulekile umthetho siwufundisise. Mhlawumbe umbuzo omkhulu nje umuntu akazibuza wona ukuthi ungafunyanwa kuphi umthetho na? Kodwa singakawuphenduli leyo mbuzo, mhlawumbe nje khona omunye umbuzo ongawuvuka ukuthi yini-ke imfanelo epheleleyo yomuntu? Yini mhlawumbe imfanelo epheleleyo yomuntu? Into umuntu akufanele ayenze, umuntu wonke. Uma sifunda lapha incwadi kaMshumayeli 12 uverse 13, uMshumayeli 12 verse 13, uma siwufunda ukhuluma kanje. uMshumayeli 12 verse 13 wakhona, nakho ukuphela kwendaba lapho sekuzwakale ngiyaxolisa. Lokuqala phansi, uMshumayeli 12 verse 13 uthi, nakho ukuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke, mesabe uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe, ngokuba lokho kungokwabantu bonke. Amen. Mesabe uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe, ngokuba lokho kungokwabantu bonke. Igama elithi imiyalo
umthetho kaNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu. Utholakala Exodus 20, uverse 1 kuya ku-17. Abanye bathi-ke imiyalelo eyishumi. Kunobuningi uma usithi imiyalelo eyishumi noma umthetho kaNkulunkulu. So umshumayelo usho lokho ukuthi mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalelo yakhe ngokuba lokho kungokwabantu bonke. Akushiwo ukuthi kungokwesizwe esithile. Yabo, kungokwabantu bonke. So imfanelo ephelele yomuntu ukuthi nje umuntu wonke asabe uNkulunkulu agcine imiyalelo yakhe. Yebo, mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi-ke uNkulunkulu wawubonakalisa kanjani umthetho wakhe kubantu? uNkulunkulu wawubonakalisa kanjani umthetho wakhe kubantu? Uma ufunda incwadi kaDuteronomy, uNkulunkulu khona akasitshela khona kuDuteronomy 4 uverse 12 noverse 13. uDuteronomy 4 uverse 12 noverse 13 mase ufundeka kanjena. Uthi uverse 12 wakhona, uJehova wayesekhuluma kini ephakathi komlilo, nezwa izwi likhuluma, kepha nibonanga simo, kwakuyizwi kuphela. Uverse 13 athi, wanimemezela isivumelwano sakhe, aniyala ngaso ukuba nisenze. Imiyalelo eyishumi wayiloba ezibhebheni ezimbili zamatshe. Imithetho kaNkulunkulu noma umyalelo eyishumi uNkulunkulu wayimemezela. Abantu kodwa noma bengambonanga ngesiqu kodwa balizwa izwi lakhe. Angithi imiyalelo eyishumi. Yena uJehova uqobo waseseyiloba imiyalelo eyishumi ezibhebheni zamatshe. Siyabonga. Ekufuna mhlawumbe sikuqonde la ukuthi noma sikuqaphele umthetho kaNkulunkulu osendaweni engcwele ezulwini. Yabo, osendaweni engcwele ezulwini. Umthetho kaNkulunkulu osendaweni engcwele esezulwini yiwona oyisusa esikhulu lapho kuthathwe khona umthetho wabhalwa ematsheni amabili futhi walotshwa nguMose ezincwadini zakhe eziyisihlanu zokuqala ngokungenaphutha. So lo mthetho kaNkulunkulu mase uletha la esewubhala ezibhebheni zamatshe, uMose sewubhala ey'ncwadini zakhe. Angithi yabo, kodwa uyisusa uthathe ucashunwe le phezulu ezulwini endaweni engcwele. Okay, uma ufunda uJakobe 2 uverse 10 noverse 11 khona ubufakazi esibutholayo lapho bomthetho. uJakobe 2 uverse 10 noverse 11. Ngicela ukufunda uJakobe 2 uverse 10 noverse 11. uNkulunkulu khona akakushoyo uNkulunkulu laphana ngomthetho wakhe. Uthi uNkulunkulu kuverse 10, ngokuba ogcina wonke umthetho kepha aqhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Ngokuba yena owathi ungaphingi wathi futhi ungabulali. Uma-ke ungaphingi kepha ubulale ungoweqa umthetho. Amen. Angithi siyakhumbula laphana Exodus 20 verse 1 ku-17 khona umyalelo wokuqala uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Omunye wesibili uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Angithi ungaliphathi ngeze igama laNkulunkulu. Wesithathu ukhumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Okay, ihambe izibe eminingi uze kuthiwa yasihlo nonyoko, ungabulali, ungaphingi, ungebe, ungafakazi amanga, ungafisi. Okay, so umuntu akakwazi ukuyitomulela ukuthi uzogcine u9 ephule owodwa. Yabo, ephule owodwa yelemiyayo. Emetheni uNkulunkulu ungabulali bese uthi okay, angizokubulala, angizokuphinga, angizokweba, ngizobahlonipha abanye abantu. Kodwa uma sekunzima khona lapho engizokhuleka khona, uthi uNkulunkulu unecala kuyo yonke imithetho. Angithi yabo, ya uma uthi mhlawumbe mina ngibulali muntu, mina angikwenzi okuthile. Angithi yabo, kodwa umuntu wesifazane ngizisibonelo, angiyikhonzi iy'thombe, iy'thixo, angizukwenza konke lokhu uNkulunkulu asho ko-9. Kodwa uthole ukuthi mhlawumbe umuntu khona lapha aqhubeka khona ekuphingeni. Yabo, uthi uNkulunkulu uwuphule wonke, uyafana nje uwuphule wonke umthetho wakhe. Okay, mhlawumbe-ke ekufuneka sikulandele sithi singamaKrestu. Angithi sesivumile ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. uKristu uwulizwi, wayenguNkulunkulu, unguNkulunkulu. Angithi ake mhlawumbe umbuzo akazozibuza wona umuntu uthi mina ngikhethe uJesu. Yabo,
Manje uJesu-ke yena wathini uKristu ngomthetho? Siyadinga ukukwazi lokho ukuthi ngoba sithi abaningi bazothi abalandeli bakaKristu, hhayi bakaMose, angithi? Manje umbuzo uzothi-ke wayethini-ke uKristu ngomthetho? Yabo. Noma-ke mhlawumbe umbuzo akazibuza wona-ke isiqalele ukuthi-ke uKristu yena uqobo wayewubheka kanjani umthetho kaNkulunkulu? uKristu yena uqobo wayewubheka kanjani umthetho kaNkulunkulu? Nansi siyazi ukuthi uKristu kuprofethiwe ngaye encwadini leTestamenti elidala vele kukhulunywa ngaye. Okay, ake ngicela kuqala ngifunde incwadi Amahubo 40 verse 8. Amahubo 40 verse 8. Excuse me. Amahubo 40 verse 8. Bese uma usufunda ukhulume uthi, ngiyathanda ukwenza intando yakho Nkulunkulu wami, nomthetho wakho usenhlizweni yami. Ngiyathanda ukwenza intando yakho Nkulunkulu wami, nomthetho wakho usenhlizweni yami. Into uma isenhlizweni yakho, into oyithandayo, into ongeke uze uyilibale, into oyazisayo, ongafuna kancane nje ukuthi iphatheke kabi. Manje so umthetho kaNkulunkulu usenhlizweni yakhe. Uma esezikhulumela yena lapha kuMateyu 5 verse 17, uJesu seyezikhulumela yena kuMateyu 5 verse 17. Uthi uMateyu 5 verse 17 wakhona kukhuluma uJesu la. Uthi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Amen. Uthi uJesu Kristu no ngoba sengifikele ngelapha emhlabeni ningathi ngize ukuchitha umthetho kaNkulunkulu noma imiyalelo ishumi itholakala kuSeduce 20 verse 1-17. By the way, iyatholakala even nakuDeuteronomy. So uJesu Kristu uthi-ke ningathi ngize uzochitha umthetho nabaprofethi. uJesu Kristu yena uqobo akezanga uzochitha, kepha uzogcwalisa. Yabo. Uma uzoqaphela lana ukuthi emazweni omthetho wakhe ongcwele woNkulunkulu unikeze umgwaqo wokuphila, futhi ushilo ukuthi kuyoze kufike ukuphela kwesikhathi lomthetho ongaguqukile, nangabalana linye noma cashana linye lawo uzolokhu uqhubeke njalo ufuna ukugcinwa umuntu umthetho kaNkulunkulu lo. Kuthiwa uKristu weza ukuba azowukhulisa futhi awenze uhlonishwe. Ile imishini kaKristu eze lapha emhlabeni ukuthi uzowukhulisa umthetho kaNkulunkulu futhi awenze ukuthi uhlonishwe. Wakhombisa ukuthi ukugcina amazwi onke wawo kungumsebenzi wonke womuntu, nokuthi usekelwe phezu kwesisekelo esibanzi sothando kuNkulunkulu nothando kubantu. Angithi uyabo, empilweni yakhe yonke uKristu wanikeza isibonelo sokulalelwa komthetho kaNkulunkulu. Uma mhlawumbe umuntu efuna ukuthi njengamanje lapha engi-around khona ubani olalela umthetho kaNkulunkulu, masibhekeni phezulu uKristu simlandelayo, ukuphila kwakhe kwakuyisibonelo sokumthetho kaNkulunkulu ukuthi ngabe ulalelwa kanjani na. Okay, siyamthola uKristu ukuthi-ke uthi yena ugcinile yena nje uveza ukuthi akazile ukuzowuchitha, uzowugcina umthetho kaNkulunkulu usenhlizweni yakhe. Angithi manje esizozibuza khona ngoba sisabalandeli bakhe ukuthi ingabe yena uKristu wayebakhuthaza yini abanye abantu-ke ukuthi bagcine umthetho kaNkulunkulu? uKristu wayekukhuthaza nokuthi nabanye abantu mabawugcine umthetho kaNkulunkulu. Kuyaphenduleka uma usuzozwa amazwi akawakhulumayo kuMateyu 19 verse 17. Incwadini yaMateyu 19 verse 17 uJesu ukhuluma uthi kuMateyu 19 verse 17. Uthi uJesu, okay, Mateyu 19 verse 17, wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle na? Munye kuphela ongomuhle. Okay. Kepha uma umuntu ethanda ukungena ekuphileni, okay, gcina imiyalelo. Angifundanga kahle, ngizacela uqala phansi. Uthi uJesu lana, wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle na? Munye ongomuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Uthi uJesu Kristu, ngifuna lo nasekugcineni, othi uma uthanda ukungena ekuphileni,
yenze njani? Gcina imiyalelo. uJesu Kristu uyasikhuthaza ngalokho ukuthi uma sithanda ukungena ekuphileni sigcine imiyalelo. Ayibo, nansi enye indaba mhlawumbe esizoyikhumbula. Khumbula isambulo 1 verse 17 verse 18. Isambulo 1, uJohane uMambule ebona umbono ebona uJesu. Uthi uJohane washaya uvalo, okay, noma akwazanga ukumelana nokubona uNkulunkulu, wavele wawa phansi. Uthini uJesu Kristu kuyena? Uthi vuka. Yabo, ethi ngangifile sengingophilayo. Angithi sakhumbula? Bheka, ngizophila kuze kube phakade naphakade. Uyabo, ngangifile sengingophilayo. Uyabo, noma nophilayo ngangifile uqala ethi uma introduce ethi esho ukuthi ungowokuqala nowokugcina. Uyabo, ngathi ngicela uyivele ngiyifunde ukuze ngize ngiyona. Ukuthi uma ethi uLentuzana uMambule ethi ngathi ukumbona ngaba ngasezinyaweni zakhe njengofileyo, wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami ethi, ungesabi, mina ngingowokuqala nowokugcina nophilayo. Ngangifile, bheka sengingophilayo kuze kube phakade naphakade. Why? Impilo yakhe ibiyisibonelo sokugcina noma sokulalela umthetho kaNkulunkulu. So nathi uyasikhuthaza laphana kuMateyu 19 verse 17 ukuthi umthetho kaNkulunkulu simele ukuwugcina. Why? Ngokuba kepha uma uthanda ukungena ekuphileni gcina imiyalelo. Gcina imiyalelo. Usho njalo uJesu Kristu namhlanje ukuthi uma sithanda ukungena ekuphileni njengoba naye wenza wagcina imiyalelo, nawe lapha ekhaya nami lapha engikhona, uma ngithanda ukuphila ngiyakugcina imiyalelo. Alright. Umuntu mhlawumbe khona umbuzo akazozibuza wona ekhaya ukuthi okay, wembulani umthetho kaNkulunkulu? Yini le umthetho kaNkulunkulu ayawuye uyembule ezimpilweni zethu? Uma ufunda kwabaseRoma 3 verse 20, abaseRoma 3 verse 20 khona uNkulunkulu akakushoyo. uRoma 3 verse 20 uma usufunda uthi uNkulunkulu kuwona, ngokuba ngemisebenzi yomthetho akukho nyama eyalungisiswa phambi kwakhe, ngokuba ngomthetho kukhona ukwazi isono. Amen. Uma wazi umthetho kaNkulunkulu uzobe usuyasazi isono. Uyabo? Yebo. Uthi ngokuba akukho nyama yalungisiswa ngani phambi kwakhe, ngokuba ngemisebenzi yomthetho akukho nyama yalungisiswa phambi kwakhe, ngokuba ngomthetho kukhona ukwazi isono. So umuntu uma esazi umthetho kaNkulunkulu uzobe seyasazi isono ukuthi uma ephambana nalokho uNkulunkulu akushilo usenza isono manje. Uyabo? Uma ufunde u1 John 3, u1 John 3, uJohane wokuqala 3 verse 4, labo Johane bokuqala bangasekugcineni, labo Johane abancane bangasekugcineni, khona uJohane wokuqala 3 verse 4 sisho uma usufunda uNkulunkulu lobe kanje. Uthi bonke abenza isono bayeqa nomthetho, ngokuba isono singukweqa umthetho. Yabo, umthetho wambulana ukuthi umuntu akwazi ukuzenza ukuzazi uma ngase kuthiwa uyona. Yabo, iziningi yabona uma wazi umthetho kaNkulunkulu uzokwazi ukuzazi ukuthi usuwonile noma uwonile. Lento yokungawazi umthetho kaNkulunkulu iyingozi. Ngibona nje la kwi-youth bekhohlisana abantu abasha. Mhlawumbe uthola ukuthi omunye owesilisa ubethengela omunye ibhodlela latshwala. Mase sekuthiwa hayi ethi mhlawumbe angifuna ukubuza mhlawumbe sithi hawu Nkosi yami ungamphoxi ubunesono, uyibonile imuda akanayo ngoba efuna ukukwenzela lento enhle nje. Yabo? So mase sifunde ukuthi umuntu owazi umthetho kaNkulunkulu yena uzoyibona ukuthi wenza isono. Yabo? Akusona ngabe ungenza isono uma unqaba into ewrong nje vele kuyafana nokuthi uma usuphuzile i-dignity yakho, isithunzi sakho nesizotha sakho vele sehle, noba engazi noma bengeke kuthuka uma uphila uyakuthuka uma usudakiwe, noba bengeke kushaya uphila usuyekushaya uma usudakiwe. Into ezenzakalayo lezi. Kuningi nabantu besifazane uthola ukuthi Nkosi yami abantu abasha sebeyalana ethi ngiyamala manje, ngiyamala lo mfana ungenza isilima ngo-1 no-2 no-3. Yabo? Bese abanye bayamncenga bethi awuthi mayesekuncenga kanjena futhi cha unesono, awumzwelo unesono, awunaso isono, hamba ufunda umthetho ukuthi uNkulunkulu utheni. Yabo? Ukushiya into e-wrong akusisona isono, noma umuntu engadabukisa isono siwukweqa umthetho. Ekwazini umthetho lapho okwazi khona ukubona ukuthi usuwonile.
Ngishiye vele lowo mfana ojola naye ngoba uyakudestroya, uyakubulala, uyakugugisa. Uzothi usuqamba usukhula nje usuphethwe amaqolo ongawazi ukuthi uyowelapha ngani kanti ulinyazwe uyena. Ngisho ususendaweni efanele umuntu omusha oyintombazane akusona isono kwalawo mfana olala nawe engashadile. Exegisa wonke amalungu omzimba nezinye zakho, uyabo, ekunciphisela inzalo ngoba esikhathini samanje abantu sebeyahlinzwa. Angithi uyayibona leyo nto, uxegisa yonke into, uthi noma usumdala usuhamba, uthi uyahamba userious, uhambe kuphuma umoya ngezansi ungahlelile ngoba uyazi ukuthi umoya ukhishwa endaweni yangasese. So ngiqonda ukuveza ukuthi kuye kuthiwa abanye abantu hawu unesono kanti akenze sona isono. Yabo, isono siwukweqa umthetho. And uma ufunda indimana lena ayisho ukuthi isono kwakuwukwephula umthetho, kepha ithi isono kuwukwephula umthetho namanje. Lokho kubonisa ukuthi umthetho usasebenza. Kanjalo izwi elithi lowo ngokunjalo, angithi lowo ngokunjalo libonisa ukuthi izibopho zawo zisebenza kuyo yonke indawo. Lowo muntu noma kusiphi isizwe noma kuluphi uhlanga noma abantu owenzayo isono ephula umthetho. Ngisho lento oyenzayo ewukwephula umthetho, uNkulunkulu uthena ungabulali. Akukho right ngoba nakho sekubulala mhlawumbe umuntu wase-Asia noma umuntu wase-Middle East, yabo, noma wakuphi, yabo. Uma India libulele kuyi-offense efanayo nanokuba kubulale umuntu omnyama, kuyi-offense efanayo phambi kwaNkulunkulu noma ngabe kubulale umlungu, angithi yabo. Mhlampe-ke umuntu umbuzo omkhulu akazozibuza wona ukuthi iyiphi ingxenye yomthetho okufanele igcinwe na? Iyiphi ingxenye yomthetho okufanele igcinwe na? Mhlawumbe uzozibuza lokho ukuthi-ke ingxenye engakanani yomthetho okufanele igcinwe na? Siyawubuza lo mbuzo ngoba kuvamisile ukuthi umuntu-ke, hhayi mina umuntu engawenza u-1 no-2 no-3 mina, kodwa uma esefike la, yabo, sengithintile, sengingenza noma yini, sengingamshaya nanomshaya, sengingamthiya, sengingambulala. Angithi uyabona into ekanjalo. Okay, kodwa uma uthi ulibheka lezo zinto ziwukwephula nazo nje umthetho kaNkulunkulu. Manje siyabuka ukuthi iyiphi ingxenye yomthetho ekumele igcinwe. Ngicela siphinde siyifunde le vesi, uJakobe 2. Incwadi yaJakobe 2 uvesi 10 novesi 11. Ngicela siwufunde futhi uthi, ngokuba ugcina wonke umthetho kepha yakhubeka kowodwa unecala kuyo yonke. Ngokuba yena owathi ungaphingi wathi futhi ungabulali, uma-ke ungaphingi kepha ubulale ngoweqa umthetho. Ngicela nje ukwenza i-recap emfishane, ngizokhuluma ngisheshe, ngizozama ukusheshisa ngenxa yesikhathi. Uthi uNkulunkulu ogcina wonke umthetho. Okay, uNkulunkulu uyaleze ngemiyalo ewu-10, mhlawumbe uzoyigcina yonke bese ukhubeka uthi kodwa lona-ke nje hayi uNkulunkulu awutheni. Uthi uNkulunkulu necala kuyo yonke, iyalingana, uyabo. Ngicela ukuthi ngisho nje umyalo wokuqala uma ufunda Exodus 20 uvesi 1 kuya ku-17. Umyalo wokuqala uthi uNkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Umyalo wesibili uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi, futhi lezo zithombe ungazikhothameli, ungazikhonzi. Umyalelo wesithathu lona uthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, uyabo, ngoba uJehova uyasho ukuthi akezukumiya kophatha ngeze igama lakhe. Umyalelo wesine ilona uthi khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. Esho ukuthi izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenza wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho, awuyukwenza msebenzi ngalo wena, base sekuyabalwa nabo bonke abantu abaseduze nawe. Umyalelo wesihlanu lona wathi yazisa uyihlo nonyoko. Wesithupha ungabulali. 7 ungaphingi. 8 ungebi. 9 ungafakazi amanga. 10 ungafisi impahla kamakhelwane wakho. Ungafisi nje izinto zamakhelwane wakho. Okay, 10. So uJakobe ukuthi uma uzoyigcina wonke ukhubeka owodwa uyephula yonke, uyabo. Uma uthi ngizokwenza konke lokhu, ngibaphatha kahle abanye abantu noma omakhelwane, okay, ngiyamhlonipha uma ngifisa, ngihahi, anginamanga, but uthola ukuthi laphayana unabanye onkulunkulu. Uma izinto sezishuba uya kwamanye amathemba ngophula umthetho, uyabo. Noma uthola ukuthi uzoyigcina yonke, mhlawumbe mase sekuba ukuthi-ke usuku likaNkulunkulu oluyisabatha uligcina. Uthi uNkulunkulu-ke unecala kuyo yonke. uJakobe 2 verse 10 no-11 kusho lokho.
Ngoma uzoqaphela kahle kuthiwa lokhu ukuthi umthetho wakhulunywa nguNkulunkulu awulungile nokuthi kukhona izinto ezithile esezibekwe eceleni kuwo, inkulumo ebekwe phambili nguSathane leyo, futhi inkohliso enkulu yokugcina azoyiletha emhlabeni wonke. USathane akudingeki ukuba aze ahlasele wonke umthetho, kepha uma engabaholela ekubeni abantu bephule ube munye nje, injongo yakhe iyakuba ifezekile. Ngokuba uNkulunkulu uthe ukugcina wonke umthetho kepha aqhubeka kowodwa, unecala kuyo yonke, lokho sikufunde kuJakobe 2:10. Manje-ke ngokuvuma ukwephula ube munye wemthetho, abantu bangena ngaphansi kwamandla kaSathane. Ngokumisa umthetho womuntu esikhundleni somthetho kaNkulunkulu, uSathane ufuna ukuba aphathe wonke umhlaba. Uma umuntu engeza ukuthatha lokho okushiwo uNkulunkulu, ethatha okushiwo abantu laphana emthethweni, uSathane-ke uzowuphatha umhlaba quru lokho. Akekho umuntu ozokwenza intando yakhe, akekho umuntu onentando yakhe la nanokubona kwakhe, kodwa umuntu kuphakathi kokuthi useva noma ukhonza uNkulunkulu noma ukhonza isitha sikaNkulunkulu. Okay, singakamlandeli mhlawumbe embuzweni omunye umuntu angazibuza wona esekhaya, omunye mhlawumbe kufuneka sikukhumbule ukuthi uma kukhona nje isono esisodwa esilondoloziwe emphefumulweni, noma isenzo esisodwa nje esigodliwe empilweni, kusuke kungcoliswe isiqu sonke somuntu. Uma usuyibopheza ukuthi ngizokwenza konke, kodwa but lo one wami ngiyawuthanda, angeke ngize ngiwushiye nje kalula kanjalo. Uthi uNkulunkulu-ke lowo muntu usuke sekungcolise sonke isiqu sakhe ekuphileni. Lento ifana nokuthi uma kuzondlalwa edongeni, ishide limhlophe lithe gcwala udonga, bese mhlawumbe kuyafika omunye umuntu ngesithupha sakhe esino-ink omnyama, ebeka into sa-fingerprint kulelo shidi. Bese uyabuza-ke, ubuza ingane noma umbuze noma ubani omunye uthi linjani leliya shidi? For sure ngeke zisasho ukuthi leli shidi limhlophe. Mhlawumbe usezothi limnyama, mhlawumbe usezothi liwu-black and white, ya noma kodwa ngeke sakwazi ukuthi limhlophe ngenxa yokuthini, leli bala selilingcolisile. So kanjalo-ke nomuntu ozofika ehambe ngokwethembeka kuNkulunkulu, kodwa bese kuba khona isono athi lesi asilondolozile ngoba sijabulisa inyama yakhe. Lowo muntu kungcole isiqu sonke sakho. Ingakho kufanele sikukhulekele lokhu kuNkulunkulu, sikhulekele ukubona, sikhulekele nanokucela amandla ukuthi sisishiye isono, ngoba lesi sono esisodwa sikungcolisa wonke phambi kukaNkulunkulu. Mhlawumbe umuntu-ke khona umbuzo abanye bazama ngayiphi indlela ukubalekela lokho kufunwa umthetho kaNkulunkulu na? Yazi ngifisa usufunde uMateyu 15:3 kuya ku-verse 9, ngoba khona isibonakaliso esenzeka okukhulunywayo laphana kuMateyu 15:3 kuya ku-verse 9. Nakhona ngicela siyifunde leyo ndaba, Mateyu 15:3 kuya ku-verse 9. Nakhona ngizoyifunda ngokuphangisa nje ngenxa yesikhathi. Mateyu 15:3 kuya ku-verse 9 uthi-ke, kepha uJesu lona yaphendula, kepha waphendula wathi kubo, nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho ongabe usizwe yimi ngakho. Okay, 6 uthi-ke akayukwazisa uyise noma unina, kanjalo nilenzela abayize izwi. Okay, nilenzela abayize izwi likaNkulunkulu ngesiko lenu. Verse 7 bese athi, bazenzisi, waprofetha kahle ngani u-Isaya ethi, lesi sizukulwane singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Verse 9 okugcina athi, kodwa bangikhonza ngeze befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. uNkulunkulu kubizwa ngokukhonzwa ngeze uma ithi into oyenzayo uyithathanga eBhayibhelini. Mhlawumbe uyithathe kumholi noma kumfundisi naye engayithathanga eBhayibhelini. Yabo, noma uyithathe kuba nomthembileyo. uNkulunkulu kubiza lokho ngeze lokumkhonza uNkulunkulu. Ubungamane wenza okunye, angithi yabo, usuzwile ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani bese uhamba ngesiko lomuntu thizeni. uNkulunkulu lokho kumkhonza kuba yize, ngoba le mpela isala nomthetho kaNkulunkulu yaqala ezulwini, izoqhubeka kuze kube sekupheleni kwesikhathi. Wonke umuntu uzohlolwa,
ukulalela noma ukungalaleli. Iyona kanye into izwe kuzodingeka ukuba lizikhethe ukuthi lizokwenza njani. Bonke bazobizwa ukuba bakhethe phakathi komthetho kaNkulunkulu noma wabantu. Isimilo ngasinye sizokwakheka ngokuphelele futhi sizobonisa ukuthi umuntu ukhetha luphi uhlangothi olokulalela noma olokuhlubuka. So ngoba selapha emhlabeni siyakhumbula ukuthi sike safunda sathi kuyahlulelwa. Akekho umuntu ozoba phakathi nendawo. Umuntu sasho sethi khona kuthiwa umuntu uNkulunkulu ukhuluma ukuthi khona abantu abalungile, khona umuntu olungile noma khona umuntu omubi. Akekho umuntu ongcono. Yabo, ngoba siziqhathanisa nomthetho kaNkulunkulu, angiyiqhathanisi nomakhelwane wami, awuziqhathanisi nomfundisi, yabo, noma nomholi thizeni, noma nomdala, noma nomdikoni, kodwa siziqhathanisa nomthetho kaNkulunkulu. Bese umthetho kaNkulunkulu uyisibuko ngoba kuwona kukhona ukwazi isona. Bese uyabona ukuthi no, ngiyashoda kakhulu, uyabo, ngimubi. Bese sicela amandla kaNkulunkulu, yabo, noma ngokusizwa uNkulunkulu lokhu ngiyakholwa ukuthi ngamandla akhe kusengenzeka. So isimilo ngasinye sizokwakheka ngokuphelele futhi sizobonisa ukuthi umuntu ukhetha luphi uhlangothi lokulalela noma lokuhlubuka. Phakathi ukuthi uNkulunkulu siyamlalela uma sihamba ngokomthetho yakhe, noma uNkulunkulu siyamhlubuka uma sihamba ngemithetho yabantu. Uma ngikhuluma ngomuntu siyakhumbula esifundweni sokwahlulela kuthiwa uma uNkulunkulu uselahle ngeke kuze kuye ngokuthi upresident lowa noma ubishop, kuyolahlwa abancane nabakhulu, yabo. Kungenza mhlawumbe umuntu uzomlalela umuntu ngenxa yerenka akakuyona, kodwa uma engamesaba uNkulunkulu lowo muntu akahlakaniphile. Uyolahlwa umlandela, ulahlwe kanye naye. Sonke nje bonke abazolandela iy'fundiso zabantu bazolahlwa kanye nalabo bantu beye kubaba wabo usathane, angithi. Manje umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona esekhaya ukuthi umthetho kaNkulunkulu uyakuma kuze kube nini? Uyoma kuze kube nini lo mthetho kaNkulunkulu? Uma ufunda Amahubo 1:1 uverse 7 noverse 8, Amahubo 111 uverse 7 noverse 8 wakhona ezothi uma sufunda ngicela ungibekezela kancane. Amahubo 111 uverse 7 noverse 8 wakhona. Amahubo 111 verse 7 noverse 8 wakhona afundeka kanjena, athi uverse 7, imisebenzi yezandla zakhe iyiqiniso nokwahlulela, imithetho yonke yakhe iqinile. Uverse 8, imisiwe kuze kube phakade, yenziwe ngeqiniso nangobuqotho. Umthetho kaNkulunkulu imisiwe kuze kube nini? Kuze kube phakade. uNkulunkulu usho njalo ukuthi lokho wayekukhulumile usakhuluma khona namanje uyohlala kuNkulunkulu ngoba wayethi ungabulali, namanje usathi ungabulali, nangokuza uzobe ethi ungabulali. Khona izifundo ey'khona lapha emhlabeni zokuthi umuntu uma esekhathazekile esexakile mase bakhona abafundayo abatreyiniwe nje ukuthi bazobulala lezo zaphulamthetho unelayisensi yokubulala. Ngoba lo muntu usekhathazile emhlabeni wenza izinto ey'nzima ey'saba kuthiwa no man akafe. Bese kuthiwa uzolandelwa umuntu thizeni okufundele othi noma ebulala yena ongaboshwa ngoba kuyazi ukuthi yena ubulala umuntu osehluphile, yabo. Kodwa uNkulunkulu uthini? Ezulwini phezulu kunomthetho uthi ungabulali, wawushala emhlabeni still usathi ungabulali. Nasezulwini elisha nasemhlabeni omosha uNkulunkulu wenzile kuzobe kungabulalwa. Noma singanikezana ilayisensi yokubulala lapha emhlabeni uNkulunkulu akayikhiphile leyo layisensi. uNkulunkulu uthena ungabulali. Okay. Umuntu umbuzo angazibuza wona ekhaya ukuthi umuntu angawugcina kanjani umthetho kaNkulunkulu na? Okay. Ake ngiqale ngombuzo kanje. Mhlampe-ke sikhulume ngoKristu lesithi siyamkhonza. Ukuthi uKristu wayiveza kanjani incazelo ejulileyo yomthetho na? Uma ufunda uMateyu 5 uverse 21 kuya ku-28. Mateyu 5 uverse 21 kuya ku-28. uJesu Kristu simthola lapho echaza ngokujulileyo mayelana nomthetho kaNkulunkulu. Mateyu 5 uverse 21 noverse 28. Ngicela uqala lapha, ngicela ufunda uverse 17, ngicela ukufunda uverse 17 noverse 18. Bese ngiya kuMateyu, mase ngiya ku-21 kuya ku-28. Ngicela ukufunda uverse 7. Uverse 17 uJesu uyakhuluma lothi-ke, ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi. Angizange ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Mase uverse 18, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba,
akusoze kwadlula gamanya linye nasicashana sinye somthetho ukuze kufezeke konke. So uJesu Kristu uyiveza yena la engazile ukuzocisha umthetho uthi kuyoze kudlule izulu nomhlaba, lo mhlaba esihlele kuwona, angithi yabo, kodwa umthetho unjani? Awudluli. Cela ukufunda-ke khona uNkulunkulu akakubuye emithethweni akayicaphunayo laphana, engathi uNkulunkulu ufuna ukusichazela yona kabanzi. Uvesi 21 uthi-ke, nizwile kuthiwa kwabasendulo ungabulali. Yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa, angithi. Uvesi 22 uthi, kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo othi ukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulelwa, noshoyo kumfowabo ukuthi silima uyakuba necala emphakathini, noshoyo ukuthi siwula uyakuba necala lokulahlwa esihogweni, angithi. Uvesi 23 athi, ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakho e-althare, khumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-althare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andukuba uze unikele umnikelo wakho. 25 ethi, shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni, funa olwa nawe akunikelele kumahluleli, umahluleli akunikelele esikhonzini, uphoswe entolongweni. Ngiqinisile ngithi kuwe, kawusoze waphuma khona uze ukhiphe ifading lokugcina. Okay, ngicela ukufunda uvesi 27 novesi 28. Uthi, nizwile kwathiwa ungaphingi, kepha mina ngithi kini, lowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke usephingile naye enhliziyweni. Usho njalo uJesu. Ngithemba ukuthini? Ukuthi angaze ngibe umuntu othakathayo, angithi, ophatha umuthi obulala abantu ngezulu. Ngithemba ukuthini? Angaze ngigwaze muntu, angaze ngibulale muntu, uyabo. Kodwa uNkulunkulu into akayivezayo emthethweni wakhe ukuthi ngisho nanamagama umuntu akawakhulumayo ubiza abantu ngeyilima neyiwula. Lawo magama ngathi sesitayeleni nje njengamanje ukuthi umuntu umbelula nje ukuthi umbiza ngesula. Uze umzonda umuntu ngathi u-acceptable ukuthi kube khona abantu abangakhulumisani. uNkulunkulu into akayiveza emthethweni wakhe ukuthi unecala nje lokubulala uma wenza into enjengoleyo. Ukuzonda umuntu uzothi uNkulunkulu ungahambi ulokhu uye enkonzweni uyonikela kukhona umuntu ongakhulumisani naye. Qala uhambe ulungisa indaba nalo muntu oxabene naye ngaphambi kokuba unikele uNkulunkulu, angithi yabo. Uma kuthiwa ungaphingi, omunye uzothi hhayi angaze ngilele nentombazane kulo nyaka ngizigcinile. Kodwa la efonini yakho uma isikrola ku-inthanethi ubuka onke amantombazane akazothi asexy, agqoke amabhuluku amancane awabambayo, ama-legging, angithi yabo, noma amantombazane anqunu eze wafise, yabo, ezebuka mhlawumpe lezi zimuvi, izithombe, ama-nudes noma ama-porn, bese ethi kodwa yena u-free akalalanga namuntu. Uthi uNkulunkulu, yeyi, uma umbuka owesifazane umkhanuka umfise, usuphingile naye enhlizweni yakho. So uma sibathanda nathi singabantu besifazane obhuti bethu, sengathi besingagqoka ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, sigweme ukwenza noma ukugqoka izinto abazothi uma behambe besikhanuka, behambe beconsa amathe, bone kuNkulunkulu wethu ngenxa yokuthi wena muntu omusha, wena sisi, uveze indawo obonayo ukuthi inhle vele izokwenza ukuthi bekuhalele bekuhalise. Vele-ke bayahala, bayashela, bese beyaqonya, bese beyadlula ngoba vele baseqanile bengazile ngokuthanda babeze ngokuhala. So uNkulunkulu uthi ngizwele ukuthi ungabulali, useyagcwalisa-ke uJesu ukuthi ungabulali akwanele nje kuphela ukuthi awubulele, kodwa namazwi ozowakhuluma makube ne-sure yokuthi akuwona yini amazwi asho ukubulala noma izenzo zakho. Uze umuntu ethi umuntu usibani mani ufile kimi, uyabo. Unganje umbulele ngoba ngisho noma eqhamuka lana ngeke uze umbingelele, umbulele, uyabo. Ungaphingi, ubuke wakhanuka usuphingile. Ngoba uma uqaphela lana, uJesu uthatha umthetho ngamunye ebese uchaza ukujula nobubanzi bezinto ezifunwa yiwo. Esikhundleni sokuba uphungule imishwana ethile kulokhu okugcizelelwa ngumthetho, kodwa ubonisa ukuthi izimiso zalo mthetho zifinyelele kude kangakanani. Aveze futhi nengozi yamaJuda ekuzameni kwawo ukuwulalela ngesiqu sangaphandle, hhayi ngaphakathi. Uthi hhayi ngeke ngize ngibulale. Hello sisi, unjani? Angithi yabo, ngize sibonele. Kodwa ngaphakathi umuntu ethi sengathi ngafa, angithi yabo. So wayekukhuza lokhu uJesu Kristu ukuthi umuntu ebonakala ngathi ulungile ngaphandle, kanti ezenzweni zakhe ugaya iy'bozi, yabo. Aveze
futhi nengozi yamaJuda ekuzameni kwawo ukuwulalela ngesiqu sangaphandle hhayi sangaphakathi. Uthi ngokuzindla kwabo noma ngezinkanuko zabo bayawuphula umthetho kaNkulunkulu. Lowo onesabelo ekwenzeni ukungalungi wephula umthetho futhi wehlisa isimilo sakhe semvelo. Uyabona, ukubulala uqala engqondweni. Lowo onikeza inzondo enhliziyweni yakho eyimisele ukuthi yena uzozonda usuke ezibhekise izinyawo zakhe endleleni yokuba ngumbulali, futhi neminikelo yakhe-ke lowo muntu ibe isiyenyanyeka phambi kukaNkulunkulu. Manje mhlawumpe umuntu akazibuza wona ukuthi okay, engakwazi yini umuntu ukugcina imiyalo noma umthetho kaNkulunkulu ngamandla akhe? Romans 7:14 kuya ku-18. Ngabe umuntu ngawakhe amandla engakwazi na ukugcina umyalelo kaNkulunkulu? Masifunda incwadi yabaseRoma 7:18 wakhona. Roma 7:14 kuya ku-18. Ngicela ukuthi ngivele ngiwufunde wonke ngoba sekufuneka ngiphangise isikhathi. Roma 7:14 kuya ku-18. Uthi ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya, kepha mina ngingowenyama, othengisiswe phansi kwesono. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo, kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokho engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Angithi? U-17 athi-ke, kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo, kodwa isono esihlala kimi. 18. Ngokuba ngiyazi ukuthi kimi kungukuthi enyameni yami akuhlali okuhle, ngokuba intando ikhona kimi, kodwa ukwenza okuhle akukho. Amen. Ibuhlungu lento yadabukisa ngoba umuntu uyazazi ukuthi ngimele ukungabulali, kodwa bese ethi anginayo i-choice. Ngizomthuka nje mina qha, ngizombiza ngesilima ngoba akayondla ingane. No, uthi uNkulunkulu ungabulali. Uyabo, siyakwazi lokho okuhle, kodwa akukho emandleni ethu ukuthi sizenzele thina. Uyabo? Ya. So uyayazi into ekufuneka uyenze. Uyayazi ukuthi kumele ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu. Uyabo? Uyayazi ukuthi kumele ungaphingi, kodwa bese ethi-ke indoda ekhulumayo kumina ethi izongithatha indoda eshadile. Yabo? Cela amandla kaNkulunkulu okungaphambani nomthetho wakhe, ngoba lo mthetho uyisimilo sikaNkulunkulu. Lo mthetho uyisibuko sethu ukuthi sizibone ukuthi ubudlelwano bethu noNkulunkulu bulimele kangakanani. Uyabo? Ngoba uma uNkulunkulu ekhuluma singalaleli leyo nto ikhomba ukuthi ubudlelwano bethu noNkulunkulu bulimele kakhulu. Umbuzo mhlampe wokugcina, ngicela ukuthi ngifunde indimane yokugcina ngenxa yokunika isikhathi. Umbuzo mhlampe wokugcina umuntu angazibuza wona ukuthi malungiselo mani enzelwa ukusiza umuntu ebuthakathakeni bakhe. Nanga umuntu usezivezile Nkosi yami ukuthi ubuthakathaka kwenzeki khona. Uyazi ukuthi kufanele engaphuzi utshwala, ngize isibonelo, kodwa ey'thole uma esabona ezenqume. Beze bemtshele ukuba bembonise ububi bakho, kodwa ey'thole sekwenza. Manje-ke malungiselelo mani enzelwe ukusiza umuntu ebuthakathakeni bakhe. Sengiyazi yini ekufuna ngenze, kodwa ayenzeki. Yini uNkulunkulu akayibekile ukuthi iza kungisiza. Masifunda abaseRoma 8:3 no-4. Amen. Ikhambi likhona. Uthini uNkulunkulu kwabaseRoma 8:3 no-4? Uthi, ngokuba lokho okwehlula umthetho, ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama, wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono, nangenxa yesono walahla isono enyameni, ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kuthina, esingahambi ngokunyama kepha ngokukamoya. Amen. Nanti ikhambi, uJesu Kristu eyikhambi. Amen. Ukuthi lento ongayenzi, lento ungathi ayenzeki, kodwa ngayenzeke. Kuthi wena ungaphingi, ubonakala uhleli ungaphingi, kodwa inhliziyo igcwele iy'nkanuko. Yamukela uJesu. UJesu uma esesivala lesi sono, lento ethi engenzeki kuyena, lento engenzeki thina izokwenzeka kuyena ngaye ngokukholwa, ngoba sesihamba ngani? Ngomoya. So uma ungaphinga awuzukuphinga physically, nasengqondweni yakho uzobe ungaphingi. Uma ungabulala awuzukubulala muntu physically, nasengqondweni yakho okay, amazwi akho nanasengqondweni yakho, ngokuze ngokusizwa uNkulunkulu kuzoba kude nawe ukuthokozela ukubulala abantu. Ngoba uma uqaphela linde made siyifunda, uNkulunkulu ufuna ukuba abantwana bakhe baphelele. Umthetho wakhe uyisimilo sakhe sibhaliwe.
futhi ungumgomo wazo zonke izimilo. Okay, ngoba uNkulunkulu asenze konke lokho. Ethi uNkulunkulu khumbula usuku lweSabatha ungcwelise. Ethi uNkulunkulu ungabulali, ungaphindi ngephi, ngoba uNkulunkulu yena unjalo. uNkulunkulu yena uyasabatha. uNkulunkulu yena inhlonipho nokuphatha kahle abantu kuyisimilo sakhe lokho, ukuthi abantu abaphile. Uyabo, uNkulunkulu ufuna ukuba abantwana bakhe baphelele. Umthetho wakhe uyisimilo sakhe, sibhaliwe futhi ungumgomo wazo zonke izimilo. Lo mgomo ubekelwe zonke izinhlobo zabantu ukuze kungabibikho ukweduka ekutheni uhlobo olunjani labantu uNkulunkulu alufunayo ukwakha umbuso wakhe. Impilo kaKristu lapha emhlabeni yayiyisibonakaliso esipheleleyo somthetho kaNkulunkulu. Uma laba abazibiza ngokuthi bangabantwana baNkulunkulu sebefana noKristu ngesimilo, bayakulalela yonke imithetho kaNkulunkulu. Khona iNkosi iyobethemba ukuba babe senanini lalabo abayokwenza umndeni wasezulwini. Amen. Khona isifundo sesithi nxa uJesu eseza futhi, uJesu uyeza uzothatha abantu abanesimilo sikaNkulunkulu. Abantu abanesimilo sikaNkulunkulu abantu ngokukholwa uJesu Kristu abazogcina umyalelo kaNkulunkulu nomthetho kaNkulunkulu. Ngoba ekwahlulelwa kusetshenziswa umthetho kaNkulunkulu, akusetshenziswa ukukhuluma kwabantu. Lento yokuyenzayo mhlawumpe kwesinye isikhathi uma kushoniwe, uthola ukuthi kube khona nangiyana umuntu uyafakaza ukuthi hhayi, usisi Nokubonga ube u-1 no-2 no-3, nenza isibonelo. Uyabo, usho uNkulunkulu usebenzisa umthetho wakhe ekwahluleleni. Kuyahlulelwa njengamanje bazalwane. Sengathi singahlala sikwazi lokho. Iy'mpilo zethu akusona isikhathi sokwenza izona ezintsha njengamanje esisona ukwephula umthetho, kodwa isikhathi sokuthi sibuke amaphutha esikwenzile sangahamba kahle phambi kaNkulunkulu, ngokusizwa nguye silungise lokho, ukuze nathi siyothi uJesu uma ebonakaliswa ngamafezulu simhlangabeze siyoyakha umndeni wasekhaya ezulwini, ngoba lowo mndeni umndeni ozobulalela uNkulunkulu ngokupheleleyo. Zizobe zingekho izaphula-mthetho laphana ifuna ukwenza izinto ngendlela nangentando yazo. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe esikhathini samanje. Amen. Isifundo 5 esiyolandela, uThixo uma esibusisile siza kusithola masikhuleke. Mdali wamazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, sesiyabonga ngesikhathi samanje ukuthi obufuna sikwazi usifundisile ukuthi umthetho wakho Nkosi ulungile, umthetho wakho uphelele, uhlakaniphisa uyisiwula. Nkosi, siyacela usiphe ukuhlakanipha lesi similo sakho, ngoba futhi sifuna ukuhlala nawe. Siyacela kubulungu lethu sifumaneke sekusona. Sicela usiphe isipho sokukholwa ukuze ngokukholwa sizophila impilo enjengeyakho Baba, size samukeleke kulo mndeni wasekhaya ezulwini ufuna ukwakha, uwunikeze ifa elokuphila okungunaphakade eliyobe linenjabulo engapheliyo. Yiba nathi Nkosi kusuka manje-ke phambili, sidlinze ngalamazwi akho, silawulwe yiwo kukho konke esathi sikwenza lokhu kuphila. NgoJesu siyathandaza. Amen.